Because 43 kukhona nabesifazane lapho kuzobe kushiyelana inkundla ePeople's Park namhlanje izimonto nje ziyawashwa njengoba ngikhuluma izimonto ziyasuka zishaya amahuta amagoso afaka amashoba afaka ikhono afaka amabhandi afaka Brentwood afaka afaka lezi zinto efaka lapha ekhanda amagoso ayaqhela nje basikhuluma nje konakele ePeople's Park sithi ingomakazwelonke namhlanje sithi bayede hlanga lomhlabathi sizokotha ngonyama yamazulu wemfethu mhlawumbe kusuba abalile wathi awu 43 kodwa ke iqembu lika 44 oMaskande ngiyazi ukuthi ubukhona nawe mfethu kuhlanganiswa leqembu loMaskande mhlawumbe kube nzima kangakanani ukuthi lihlanganise leli qembu kodwa ke abacula nje uMaskande ukuthi nizoba nefolo leni nje nani noMaskande. Ngifuna ukutshela abalaleli bokhozi ukuthi oMaskande bayezwana enye into engiyibonile ukuthi oMaskande bayezwana oMaskande babashoda ngabantu abaneqiniso emhlabeni noma la emculweni kaMaskande uma singabaculi abangaba neqiniso bebaningi kushuthi ngempela oMaskande bengabumbana enye into engiyitholile ukuthi oMaskande bayezwana ngibe ngingcenye ke nami yokuthi mhlambe lembumba yefolo likaMaskande libe impumelelo njengoba sazo ukuthi liholwa ubaba uSomnandi kanye noShwi nomuntu ekhala khona nobhuti umgube lapha bekuboniswana ngendlela ehlelekile kwaze kwavulwa neWhatsApp group kaMaskande yefolo likaMaskande lonke kwabalula ngendlela esimanga ukusebenza namaciko amaciko akithi athi ngeke uma ngabe insizwa nentombi zihlangene ngengoma yakithi esakhula ngayo bese thina simela kude ngoba awugidi ungaculile kuze uzogida uqala ucule uma ngabe kuhlanganwe ke ngokugida thina ke baculi kumele sibe ingxenye yalonto ngoba kuyadlelana sithi hlangana mhlatho wazanayo kuyaziwa ukuthi uma ngabe kuyenzeka abaculi bakaMaskande beyithatha ingoma zamagoso emakhaya engomeni kodwa futhi kuyenzeka namagoso agide ngengoma futhi zabaculi kodwa futhi bekubukakala ngathi sinoqhekeko sihlukene namhlanje ke sizothi hlangana mhlatho wazanayo ngoba awugidi ungaculile igoso liyayithatha ingoma umculi uyayithatha ingoma yagoso namhlanje ke sizothi laba bantu bazohlangana bazoba imbumba kuzokwakhiwa umshado wangunaphakade umculo nengoma sekuzoba into yangunaphakade ngoba akekho umculo ongenalo igida ngoma mfethu indlela ebe nayo iyazwakala ihlelobala and iyacacisa iyafundisa ukuthi uMaskande vele kuyenzeka ukuthi ucula ingoma ecula vele yiyo amagoso namagoso uthola sevumisa ingoma ecula oMaskande kube mnandi kube kuhle kube njana mfethu mhlawumbe sesizokuthathela ngafuna ukubuza nje umbuzo othi umuntu engayona ingxenye yaleli folo yini mhlawumbe ngoba isikhala benisibekile noma mhlawumbe abathandanga ukuthi bebe khona noma bebe abantu ezobaphiza ezinye izinto. Ngizokusho nje lokho ukuthi ngizobonga kakhulu abantu abangabahleli bala ukubala kubo umcineka khona obhuti uMageza khona oke umfoka Ngcobo zikhona zonke insizwa oke umfoka Shandu ebekuyizona beyihlanganisa ezile kwi back end system eyipressayo nje ukuthi akwenzakaleni kwasekuwela nangapha kuyifolo likaMaskande ngokuthola kwami ukuthi sakhethwa kanjani ukuthi sibe ingxenye yefolo likaMaskande kwakubhekwa ngizwa kuthiwa kwakubhekwa ukuthi kodwa khona ke wakwayigida yini ingoma egosweni nje emakhaya noma uke wagidana ugidela umculi thizeni la kuMaskande before uzoba umculi uke wagida yini kumculi noma before uzoba umculi uke wadlala yini egosweni emakhaya wawugida kubani engathi ke basicwaninga basibamba ukuthi besiyibandakanya nengoma noma omunye mhlawumbe ngazagida egosweni kodwa ubeyibandakanya nengoma uthi mhlawumbe semakhaya uyabonakala usevuka einsizweni kukhe simuzi usehlaba ngo1 noma endlini noma esigcawini lapha la ugidwa khona ingoma kwatholakala ke kwathema kubalo kwasekuphunywa nathi sababa u27 njoba siwu27 kwasekubukwa kunazi insizwa othi mawukhuluma ngengoma ezike zagida kubaculi bakaMaskande ezike zagida emagosweni ezike zayibandakanya neinsizwa kanye nengoma sasesikhethwa kanjalo ke nathi sakwazi ukuthi sibe yifolo likaMaskande namhlanje siyobandakanya kanye namagoso engathi iyo ke leyo criteria ibisetshenziswa ukuthi kukhethwe abaculi bebe ingxenye yifolo likaMaskande.
Athanda le criteria baba. Athanda le criteria. Cha, no. Usukubuyela usube criteria baba. Uke wathi usigweba izolo kwiGaladina Mchunu wathi kahle kahle izingisi thina siyasazi ukuthi uyasifuna ukusikhuluma. Oh, so you Lebele sabo kakhulu futhi hamba kahle mfethu ubumbano yilento esithandayo nesithakabisayo la emsakazweni Ukhozi FM ukusebenzisana okuhle abantu besemphane benze into enhle into yakithi eNingizimu Afrika. Mchunu ngifisa ukusho lokho ukuthi kuyangichaza noma kuyangijabulisa ukuthi ngokhuzana emlandweni noma ngingasekho kodwa kuyothi makubukwa izinto ezazenziwa oMaskandi beyimbumba liyovele lami igama ngoba ukuba inkomo edla yodwa kuyingozi egcineni ukuba inkomo edla yodwa akekho umuntu okekuthiwa uyiphethe uke wathi usomnandi izolo wena Mchunu wathi izwe lilele somnjena nje sihlushwa abantu abangenanduna umbila esosho abantu abangenamagoso umbila kuze uzokhula umile isikhwebu uyahlakulelwa awukho umbila okuyekwe nokhula bese kuthiwa uzokhipha isikhwebu kuyangichaza lokhu namhlanje engubonayo kanti ke futhi indaba ezimnandi nezonyakazisa uZulu wonkana ukuthi namhlanje ubayede uyisholo ngokwakhe ukuthi uzobe ingxenye yengomakazwelonke akwazi ukuthi ngahlanganiswa abantu noma kuhlangana abantu bakhe engekho abantu uyafisa ukuthi bezomotha namhlanje inkosi yesizwe samaZulu izobe abantu bezoyotha ePeople's Park izobe ikhona iyingxenye yengomakazwelonke engicabanga ukuthi into esukumisa ongangezwe lakhe esukumisa zonke igodi siwobani thina ngempela ngithi abasukuma abantu beze ePeople's Park bezobona ingomakazwelonke Mchunu sengiphetha ngithe izolo kwiGaladina ngathi thina siyi golden generation thina siphunyelwe yilanga sasalibona ilanga liphuma lishona salibona liphuma abanye abaningi baze bahamba emhlabeni bengakubonanga lokho sifikele World Cup eNingizimu Afrika esizukulwaneni sethu namhlanje kuhlangana amagoso kunamagoso azadlula emhlabeni angakazi azadlalele izizwe namhlanje kodwa kwenzekile ngani na ngenxa yokuthi esizukulwaneni sethu esiphila kusona sibusisiwe kuyomela sishayile ihlombe foka Mchunu ngalokho ziningi into ezenzakalile saba neWorld Cup njoba ngichaza efikile sayibuka yabo manje ke ukuhlangana kwabaculi lokhu beba imbumba njoba kuzoba nebhola ngomhla ka26 la khona oMaskandi bezobe bedlala namanye ama-genre namhlanje bahlangana oMaskandi Mchunu ngiye ngithi mina kuhle lokho kwenzayo lishayeni ihlombe bafowethu uma ngaba abaculi behlangana ngoba niyasigxeka mangabe futhi abaculi belwa kuyabhala emaphepheni kwenziwa yonke into siyafisa ukubona bekubhala nalokhu emaphepheni ngoba kuze namhlanje isigxeka siyonizwa ngoba akezwakala umuntu ogxeka engakaza ncome kumele abantu bekwazi ukuthi umuntu ogxeka engakaza ncome akezwakala simuzwa nokuthi uthini sincomeni mangabe ehlangana siyimbumba ngoba niyasigxeka masilwa awabhala amaphepha Lapha ukekama khona baba sembonga kakhulu emsakazweni Ukhozi FM noma kanjani singena mahala sizobona into enhle futhi simuthi ukhona nobayede akuzobonakele futhi kuzobonakele emsakazweni Ukhozi FM injabulenze kwethu siyabonga kakhulu kana kwethu nazo